bayawulungisa nomgwaqo bazofaka i-asphalt okufule bazofaka i-asphalt ibizwa nge-asphalt vele ne lento emnyama hawu zile leya moto iqhuma yazi sho ukuthi iqhuma itayi zile manje khonto iqhuma bo sho ukuthi iqhuma itayi angisho bazofaka i-asphalt yonke le ndawo bese kuba i-main road because abantu abahlala la abagibela khona la baze bakhanda nezitobhu ukuthi abantu bazofika ba bridge there so ngihamba phezu kwe-bridge i-bridge khanda nezitobhu la ukuthi abantu bazofika ba ey'tobhini bagibelele khona so sebebona sebafikisa la yiyo yonke le i-asphalt kube main road because vele bayapita udriver kusho ukuthi basuke betesta la ukuthi kuhamba kanjani umuzi lo so ungena la kusho ukuthi umuzi naya le uhlala le ungena so mengashona le nje nabazoyibuza ukuthi ubani manje la futhi bakubona kahle kusaqhamuka le basho bathi awu madoda ubani manje dozina shothi iqhuma itayi ngempela lapha nemoto shothi iqhumile ngempela itayi lemoto yabonakala lapha elinye ibridge leli so makhona lama-bridge vele bawakhandile maningi zihambisa amanzi ethunzi ngoba kushisa kanje nje sayilapha ethunzini imizi lapha naye eminye imizi lapha esayidini khona ne-double story le hayi double story shanga double story funa indlela yokudlula kumele ngikhophuke ngile phezulu because ngeke ngisashona le nzansi liyashisa lelanga sengilambile manje inkinga ukuthi ugesi awukho yonke indawo angikaze ngayizwa le nto kuthiwa ugesi uhambe yonke indawo ujwayele ukuhamba ama-section mhlawumbe kuthiwa la awukho but awukho yonke indawo le madadeni ugesi kusho ukuthi le nkinga ikhona enkulu siyona inkinga nje inkinga enkulu kushuthi sinenkinga enkulu kahle hayi inkinga nje owakha lo akho mas tenyanisa nangalo mgaqo lo dust abantu abanemoto basithela ngedust buza ukuthi senzeni ngabe senzeni thina ngoba sihamba ngeenyawo shuthi siyahlukunyezwa bayasinyatsa kuthela ngamanzi kuthela ngedust yabona nje ungabi nemoto kuwumsebenzi kodwa bengishilo musathi iqhuma itayi nangu lo mjidi uliphethe so phethe itayi ngisasho nje ukuthi lo mjidi uphethe iqhuma itayi ebemoto
so sekayolikhanda. Hey, anginayo kumele ngiphume ngakuphi, ngiphume la shonele phezulu, but ngangingasenza lestrati ngakhuphuka kulo ngashona le. Khona amavidiyo lapha awiqhume ngempela idayi. Hayi, oh shuthi lo mgwaqo lo ngibe ngisho ukuthi besawukhanda. Shuthi lo mgwaqo umbhayizise, kodwa vele ngangashutha la kudala, cishe ividiyo yami yokuqala ngayishuthela, but at that time ngangasebenzisi le camera, ngangisebenzisa nje ibe unstable le kakhulu, ifuna i-stabilization. So mushuthi i-footage kumele uphinde uyi-edithe kahle futhi, yabo. So le ngconywana iyakwazi ukuyi-stabilizer yona, so iya-crop i-image ibukeka i-stable, yabo. So ingcono le camera le, unlike that one. Hayi leyana bekumsebenzi efuna ama-professional, footage yakhona is very shaky. Angayishutha la, very shaky. Hayi, so yabona nayo ukuthi kumele uzazi into ozenzayo, ukwenza le nto leyo wazi ukuthi wenzayo. Ngangishutho, kodwa phela khathi ngishutha babengakalungisi lo mgwaqo, yabo, balungisa manje. Sengikhohlwe ngikhombisa nala imizi lana bese sesibonile le double story ne. Ngisho ukuthi i-footage engayishutha akayiqhaqhazela, bheka ikhona nje ividiyo yokuqala engayishutha, yikho la ividiyo very shaky, zama ukukhuphula i-pace. Hopefully ngizoshutha noma sebeyifakile i-asphalt, sengasiyona i-gravel kanje, uzobona sebeqedile. Ngibuye kuyobuka abafana bebhukuda, bengazi ukuthi abantu basabhukuda esikhathini samanje la elokishini. Oh dad, engithi ngiyabheka abafana bayabhukuda ngathi hawu isenzeka le nto. Cathi kwagcina thina ama-90s, yabo, sazalwa ngama-90s, hawu nama-2000, late 2000, ama-2K, phela sekuyoba 2030 manje, sekuzoba nama-30K, so late nethi bayabhukuda. Basho bathi we live in a small world, because thina la sasibhukuda khona kusabhukuda manje, so ngicabanga ukuthi maybe sekwayekwa nje complete. Kanti ngiyasukela le ngane ezinye zisabhukuda, cathi lezi zidlala ama-smartphone, yabo, njengathi khanda ama-content, khohlwe indaba zokubhukuda. Ngoba bengishilo ukuthi naba-ke nalabo bayawa yibo laba abalungisa nomgwaqo. Angingenwa-ke la, nayo isayini, angidlulwa la, kiwe le lungiswa ne-bridge, so angidlulwa nangumfo lo wetayi qhonyule imoto, itayi lemoto elilungisa. Naye befuna ukuyikhulula, bezana athi ukuyikhulula kancane abantu, bathi yazi ukuthini, athi siyikhulule. Athi siyikhulule. So nje ngokubona yikho la. Ngazi basebenza nange-Friday. Why? Right?